Ya bafowethu sanibona Phungalenja la. Uyazi ngithini? Yabo bonke abantu abasikenywa lezi nyanga ziseThekwini, oKhehlelezi abangani bakhe. Obaba udokotela nobani mani. Balayekile. Balunga banemali. Ngiyezwa bayakhala bathi hey si-desperate. U-desperate kanjani ukwazi ukunikeza umuntu u-2,000 for ukuthenga isigubhu uzositshontshela imali? Ihlathi kadadewenu. U-desperate kanjani uthenga imali ebuthakathi? Shit. Sekuvela namhlanje uthi nifuna iy'gubhu niyaloya. Ya ngiyanigiva vele shit. Niyaloya. Ezani zona lezi y'gubhu? Umuntu kumele asebenze abe nemali. Wena ufuna iy'gubhu, ngezani lezo y'gubhu? Usangene, suthi atsha. Ya. Lo 100,000 onawo, yini wafuna amathenda? Yini wavula amabhizinisi ngaleyo mali? Ilahlile vele leyo mali. Mina ngake ngize nginikhohlise ngithi mina uKhehlelezi Nkosi yami abalungile. Very good girl uKhehlelezi. Ya u-right kakhulu. Nitshengisa amahlombe lapha namadolo atshekile nikhisa amadolo niya koKhehlelezi nifika nibanikeza imali nifuna iy'gubhu zokusitshontshela shit. Mina vele anginikhaleli. Nawe Khehlelezi musa phela uloku usongela abantu manje lapho uzenza ingozi. Uliqola. Nawe uyakwazi lokho. Ukuthi nawe ishit. Ulisela. Uma kuwukuthi labo bantu baqinisile. Yayibona leyo nto leyo. Kodwa futhi uma kuthi bayakusukela kusho ukuthi u-powerful. Yayibona. Uma kuwukuthi useqinisweni ubasongelelani abantu. Wawungaqhubeki nomsebenzi wakho, waqhubeka nento yakho oyenzayo. Ukusongela abantu. Angikhumbuli nangelilodwa mina uJesu egibela phezu kwentaba manje eseGalile efungela abantu baseJerusalema ethi abafana bami oPetro baphethe immese bamfuna uHerodi bamfuna u-Anase. Next. Kodwa wayenawo amandla angithi. Bemsolwa ukuthi naye usebenza ngenkosi kaLegiyoni, ngenkosi yamadimoni uLegiyoni. Naye umqambi wamanga udukisa abantu. Waqhubeka nento yakhe ne-content yakhe. Uyabona? Nawe qhubeka nento yakho yokuskema abantu mawuthi uyabaskema. Uyeke ukukhuluma, uyajampisa. You understand? Bafowethu mina ngizonitshela namhlanje nizilima niyalunga. Ba-right baniskeme. Nizishit. Ya. Ngeke uthathe imali uyonikeza umuntu ngoba nakho ngithi mina ngizokunikeza isigubhu ngisho nginemali efeki igcwele isikhwama ne-bathroom nobhavu. Nawe uyathatheka manje iy'gubhu ezikunikeza u-2 million every day. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu isiyoyo ngaleyo ndlela? Ayinamavila man. Anifuni ngisho ukucabanga, anifuni ucatshangela. Nganikhuza ngale nto yenu, nganikhuza nganitshena. Ngathi niyanya ngale nto yenu yokuthi nifuna iy'gubhu ngalezi nyanga zenu zaseThekwini ezinihlanganiselo avocado nogwava no-apula kuthiwa uyayibona le nto ungayihlanganisa kwasha kwacipha. Umsangano yonke lento leyo. Umsangano no. Ayikho leyo nto. Amakhandlela awasebenzi. Hawu. Ungathi into ihlula wena ophilayo. Uma kuwukuthi kunesigubhu esizokunikeza u-200,000 ngosuku everyday ekuseni. Mina ngiyasikhanda okanye uKhehlelezi ukhanda isigubhu
sika 200,000 leyo scoop sokunikeza 200,000 every day. Manje ukhokhiselani phela? Uhlulwa yini yena ukuthi akhande isigubhu esizomnikeza 2 trillion every day? Why aphinde afune imali kithi? Hey niziyoyoyo man. Hey amakhanda nawasebenzi man. Lo muntu wazi ukukhanda isigubhu esizokunikeza imali yena engenamali ephinde efune imali kimi. Sebenzi lento. No. Amakhanda nawasebenzi. Shit.